le performance bebenkulu kakhulu lapha eMzimkhulu. SK uthi isikhova sifambe emoyeni lapha ku-Facebook epejini likaBhanyazile, umuntu eyibhanyazile Mpatha TV2. Uthi lapha emcimbini kaQuality Biyela noNjabulo Langa uBusolundi May 27 gcineke uSK ehambile engaphefomanga. Uthi ngenxa yesound kodwa ke udaba oluphelele umuntu azangalithole. Nami nje into engiyibona lapha kuBhanyazile ayikho enye ireport engayibona. If kwenzakalile lokho it's unfortunate ukuthi kwenzeke. Insizwa laphana zizamela nazo zikhanda umcimbi zifuna ukujabulisa abantu. Kodwa ke ey'ntweni ezimbalwa engifuna ukuyikhuluma ngalokho, ngifuna ukuveza nje ukubonisa ukuthi kuyinselelo engakanani ukuphatha umcimbi, uku-create wenze zonke izinto ukuze umcimbi ube yimpumelelo. Kunezinto ezimbalwa nje engifuna siyikhulume khona nomunye umuntu ezo-understand kancane. Asithembe ukuthi kunezinye izizathu ezenzakalile lapha emcimbini kaQuality Biyela noNjabulo Langa. Njengoba sengishilo ukuthi umcimbi uyi-challenge ukuthi wenzeke. Kuba nezinto ey'ningi ezenzakalayo okugcina kudala nanokuthi abantu abaningi bengasakwazi ukudlala. Niyazi nani emcimbi njengophucuzeko baningi abantu abaripota ukuthi abasadlalanga ngezizathu abayibeka. Umthandeni uzobe nomcimbi emhlejeni nge-3, umcimbi wesithathu lo. Owokuqala waba ngeyi-4 ingoma ethi iParis wayo-celebrate lapha umthandeni. Omunye ke bewulast ubudisiye ngeyi-6 zikaJanuwari eGoli. This year this year unyaka ozayo angazi why ngibhekisa iminyaka. Unyaka ozayo ngeyi-3 kube kuyocelebrate-wa ke futhi amawini amakhulu lapha kuBasana. Ngoba nibona ke indlela abantu abaqashwe ngayo la, niyabona baningi kanjani. Khona kade bengekho kule minyaka eyedlule and umcimbi uya-improve unyaka nonyaka njengoba nje ama-Thole funerals eyingxenye enkulu yokuthi lo mcimbi ube yimpumelelo. Yilokho okuthi umcimbi uhambe kahle. Kunabantu asebenza naye umthandeni abamsizayo ukuze ugcine usuyilento umcimbi. Manje nala njengey'nsizwa ey'sencane ekukhanda imicimbi nazo zifuna ukubeka umake wazi ukuthi zibe ne-footprint laphayana kwezokuhlela kwemicimbi. Amaphutha amaningi azokwenzeka nabo umcimbi wokuqala labo wenzayo. Abantu kade benza imicimbi ngaSolundi, abantu abanjengoMzukulu, Baba uThokozani Langa, Somnandi, Maskandi Festival. So abanye nabo laba abazokwandisa imicimbi endaweni yangakubo ukuze indawo yangakubo ibe right, ihlonipheke, ibe sebalazweni. Kuwumsebenzi wabo ukuthi uma bevelela entweni abayenzayo bebuye bezofaka isandla emphakathini ukukhombisa ukuthi siyabonga ukusisapota niseseka kuyona yonke le minyaka le. So indlela okuhleleke ngayo izinto bazoba right nabo ukuhamba isikhathi. Khona izinto abazosifunda. Akekho umuntu ovela afunde nge-trial yokuqala. Sithi mayisuka nje umuntu usenza perfect, no, akubi kanjalo. So abantu abanjengoLimit noNjabulo abanikwe ithuba ey'ntweni abayizamayo. Bazama ukuthi bexoshe ikati eziko kweminye imindeni. Kunebaculi abangasaqashwa kwezinye iy'ndawo kodwa la bekuyi-platform e-right ukuthi labo baculi labo bezibonakalise bayiveze bejabulise abantu abangakubo, bejabule nabantu ababazi ukuthi awubani. Siyabonga ukuthi after isikhathi esingaka ucula uze uqasheke emcimbini ofana nalo. Lo mcimbi mkhulu ufana nayo yonke imicimbi ekhona. Kuney'nselelo ey'fanayo, ama-challenges, same thing, you understand. Isound-ke njengayo yonke imicimbi inenkinga, uyabona, because isuke iqashiwe ikhokhelwe. So if kube nenkinga kunobuhixihixi laphana, into zakhona ezenzakalayo le. Kodwa lezi nsizwa abantu ukuthi benikezwe ithuba be-understand ukuthi baphumaphi njengoba bezama something engaba isinkwa sey'ngane zabo ngelinye ilanga. Uma ihamba kahle lento benze iminyaka neminyaka, kukhona okuthize okuzobuyisela emphakathini. Kuqashwe abantu laphana bazogada ama-ambulense, kuba namaphoyisa, nabantu abadayisayo nje izinto ey'thize, nabantu abathola i-entertainment as a result. Umasipala lapho uyakhula ngoba kuba nabantu abazofika lapho bezolala kuma-B_N_B, kuba idolobha nje kuyaphithizela. I-traffic yabantu ifaka imali kulelo dolobha lelo sikhathi leso. So into nje mina engiyisho yilokho ukuthi
Akukho umuntu angakusola akhombe bani ukuthi bani u-wrong ngokuhamba, akekho wrong ngokuhamba. Lokho akubalulekile, kodwa nje engingakusho nje ukuthi ey'ntweni ey'njengalezi iy'nsizwa ey'suke zikanje azinikwe ithuba ngampela bafowethu, ngoba ngampela ziyazama ukuthi ena zihlanganise empilweni, kube khona ey'kwenzayo. Iyona into esifuna ukuyibona le abaculi bakithi behlanganise bezame izinto ezi-different because umculo uhamba uhambe ufike lapho ufika khona, kodwa izinto ey'njengemicimbi uma usuwenza kahle khona ugcina usukuthola okubonakalayo, ugcina uhlafuna impela uma kuthi ena sekuyabonakala. Kodwa ngoba basaqala nabo into enjengama-profit abakwazi ukuyibona manje, basazokwenza le micimbi bebe kunama-loss, kube negative laphana imali, futhi abenzi imali etheni. Kodwa as time goes on, abantu bejwayela, abantu bazokwanda bethenga amathikithi, ne-sound kanjalo, yonke into. But i-stage ngisibone si-right compare imicimbi eminingi esinokuyibona. Maybe i-sound-ke maybe ngokuzayo khona okuzokwenzeka okuthize, but mina akukho engikubonile oku-wrong for abantu abaqalayo ukuthi benze umcimbi. Sibaphe nje uthando, njengoba nabantu bezobapha uthando laphana emdletsheni ngeyi-3 lapho kuyobe kuyojatshulwa khona kuhle kudelele. Njengoba nibona nje bebangaka abaculi, kube khona no-Duncan, uzobe usebuya isibili u-Duncan. Uney'hlahla u-Duncan, umuntu ocashayo abuye abuye esezovela la, Duncan akusenani, akusenani. Kodwa-ke kuzobe kunjalo ngey'ngane zakwethu. Yilokho ebengifuna nje ukuveza njengamanje-ke ukuthi ena ithuba bafethu abantu abaphiwe ithuba benikezwe bazokhula nabo. Ngisho kuthiwa kujahekile umuntu kumele uphefoma samoya, kodwa imicimbi enjengale iyababhusta abantu abanjengo-S_K ngoba begcina bephefoma. Kuba lula ukuwumaketha uma sebeyofuna iy'mali, beyocela iy'mali ngonyaka ozayo ukuthi nawu umcimbi sowenzile oba yimpumelelo, sazoqasha abantu abakanje kanje, sicela usizo khona sizokwazi ukuthi siphinde sibakhokhele. Kuba lula ukuthi bemakethe. Ngiyabonga ngicela ngizoshintshela udaba nokuzayo.